Ngibingelele ke mbukeli ekhaya lona ke usamkelisiwe wakwanzimande intokazi kaMazaza isuka lephansi entabeni zaseRichmond ephatheni kwesikabhodloza. Namhlanje ke si-Enigmatic TV sisendaweni yakaNoshonga eNdlovini. Endlovini lapho ke sizoshadisa khona emndenini wakwaXulu, sishadisa ke lapha insizwa yakwaXulu kanye nentokazi yakwaNhlela. Asingene. Sabuya ke njengamanje usamkelisiwe wakwanzimande usekhona sisekhona ke la njengamanje nginentokazi la enhle umzala aphinde futhi abe umngane kamakoti sisi ngisacela ukwazi igama lami nguzama wakashozi uMantlela umzala wami. Okay mzala, engikufisela khona ngikufisela umuntu omuhle nje, uhloniphe emzini, uhloniphe umamezala ekhaya bese bekuyalileka izolo nawe uzwele. Konke futhi ngithemba ukuthi ukuzwile konke ukuthi uphakele umamezala zonke lezi zipho bekunika zona bebengasho ukuthi zivalele, bebeshela ukuthi ke uma kufika abantu mzala obo baphakela ubaphuzisa ijuice uba uthuku kuzwathi ekhaya unganqabi nendlu mzala. Engakusho nami ngiyagcizelela ke lapho ukuthi uma unomcimbi unganqabi nendlu, uvumele nje abantu nezihlobo nabangani bengene. Siyakuthanda ke mzala, mina ngikuthanda kakhulu because ngikhule nawe, ngikuthathe umngani wami ngisakhula even though besinakho ukuxabana njengama-siblings phela ahlale ngaxabani, kodwa nje mzala engakusho ukuthi akuphe ngikukhonzile akukho kuzoshintsha futhi njengoba usuganile akusho ukuthi usuzongibuka ngathi awungazi ngisawuye lo zame enguyena. Engakusho ukuthi ungangitshela inkinga zakho because nami ngisamncane ngokwami anginawo ama-solution ey'nkinga osuke uzohlangabezana nazo.
kuJuly lentombi kwasho ukuthi noma ngiyibuka ngambona ukuthi hayi lo engathi le hlobo engidingayo ilo muntu ongawuvusa umuzi kababa. Leni ke ngase ngimlandela ke njengenjwayelo esagunyazwa ngayo Thixo wethu, ngahamba ngomthetho wakhona nami lo owasitshela wona ukuthi intombi iqala uyaziqala, yabo. Ya ngihamba kanjalo ngakuthola okunye nami okubidlana okuthathu engikubonayo ukuthi lokho kudingeka ekhaya, yabo, ngakuthola kuyena. Then ke saze sayafika October lapho engafike ngamcela khona ke October. Kwahamba kanjalo njengoba sesifika lapha emshadweni namhlanje, ngoba akaze nje kube nezimo engathi zacishe mhlawumbe igcina seyiphazamisa uthando lwethu kangangokuthi kuze kufike ebazalini